Ngiyabonga. Igama ngolungelo mina ngwakavilane ekhaya kwaNongoma. Ngaphambi kokuthi ngiqale nje inkulumo yami emfishane, uBK into yenkolo beyithanda kakhulu. Bekungenzeka ngakutshela ngobaba wakhe ukuthi umbishop noma umfundisi ebandleni, kodwa yena uzalwa umphathi esonto ebandleni. Ngizocela nje ukucaphuna lapha na kuJobe 14 kuverse 1 no 2. Uthi umuntu ozelo wesifazane imihla yakhe emfishane igcwele ukuyaluza. Uverse 2 bese ethi uyavela njengembali, abune ebese baleka njengethunzi angemi. Engicabanga ukuthi ke nakubafo uBricks Mabrigado uBK kufike leso sikhathi sokuthi abone inkosi imkhumbule imbizele ngakuyena. Ubejwayela ukuthi kawu Ngelo semfethu sengibhedile nini bamethi awu kodwa ke bekungafanele ukuthi ngibhede makuthi sengibhedile hayi mfowethu ayibe ncane. Mangaqala nginilandise ngomlando wami noBK ngaphela isikhathi. Ubungani bethu budala kakhulu kodwa abantu abaningi ngenxa yokuthi mina ngicula umaskandi bebengazi ngesizathu sokuthi besivikela ukuthi uBK umsakazi mina ngiwumculi. So besinento ethi bafo kufanele ngiwuvikele umsebenzi wakho ngaso sonke isikhathi, ngoba uma ungabonakala nami namhlanje kusasa bese uyodlala ingoma yami okhosini, ubungani bethu buyokudalela amazinya abushelelezi emsebenzini kanti akufanele abangani abokuthi besekane bekhulisana ikhathi zonke. uBK ke nje ubeyithandela umndeni wakhe, izingane zakhe nabashana bakhe. Before nje aqala ukugula ubafo besijwayela ukuthi njalo masithola ithuba sithathe izingane zethu sihambe nazo ziyodlala ama games oyindawo kuthiwa ise Gateway. Kunomdlalo ke angifundisa wona kuthiwa ibowling. Ngakho ngoqala ngaye ke lapha eThekwini sishwibeke amabhola lapha sishaya amabhodlela. Waqala ke ubafo ukugula ngo2020 mangaphosisi. Kula kwakhe ke kuye kwanyukela ubafo ngo2021 esesakaza uhleli kanye nawe esengena ngo12 to 3 emini. Ukugula kwakhe ke kwaqala nje kuyinto encane, kwaya ngokuya kwaphumela emphakathini ngoba kwase kumphazamisa emsebenzini. Uma ngabe sebenza kufanele kwesinye isikhathi angayi, kwesinye isikhathi etheyila anqamuke emoyeni ngikanti ngofakazi, kwesinye isikhathi uzothi kade edlala ingoma mayesebuye sebanjelwe omunye engasekho emsakazweni ngenxa yakhe ukugula. Wangibiza emva kwalezo nsuku nje sekunesikhashana kwenzeka wathi bafo ngiyagula. Sazama ke saya kodokotela ngikhumbula kahle, ngamncokolisa nje ngathi mina bafa sambe siyohlola. Saya nangempela wafika kimi wathi hey bafa singene sobabili. Sangena ngendlela engithemba ngayo, ayi sahlola saphuma futhi sihleka ngalelo langa ngoba izinto zayikhomba ukuthi ikahle ngokwempilo. Sazama ke isimo ngekathi siqhubeka, sazama odokotela besilungu, sazama abathandazi, saya nakubelaphi bendabuko, nakhona futhi kubalaphi bendabuko abafowethu abafana nodokotela uMnguni bayazi. Ubafo ngisho eyohlola kumuntu wesintu ubefika athi mfowethu ngena nami phakathi ungilalelise. Ngithi mina bafo akwenziwe ukuthi umuntu angene nomuntu eyolalela indaba zakhe athi yini ongayazi ngami. Ngena nami bafo ungilalelise ukuthi kuthiwani. Ngenyanga edlule mangingaphosisa uBK wathi kimi Ngelo semfana kithi ngicela ungiphelezele ngoba bengasashayeli. Wathi ngicela ungiphelezele sihambe siyolanda ingane, kunengane yakhe ngapha nje ngeke ngisho ukuthi kuphi nendawo. Sahamba sayilanda ingane, sithe sesendleleni sesibuya okungangiphathanga kahle. Kwamvuka ubafo ukugula sisendleleni sesihamba nengane. Ekumvukeni kwakhe ukugula ubafo kwafanele ukuthi ngizame ukuhlenga isimo, ngizame futhi nokuvika ukuthi ingane ingasiboni lesi simo ngoba osiphongo bazokwazi nomdonso ubhuti uMbongeni ubhuti uSifiso uzwe bazokwazi ukuthi bekuba njani noSibongi, bazokwazi ukuthi bekuba njani uBheka mayevuka ukugula. Ubafo nina eningabanga seduze kwakhe uma egula ngiyazi ukuthi niyakhala nithi kumzumile. Thina esibile seduze kwakhe sithi ubafo uphumlile. Ugulile ubafo. Strong kodwa ngendlela ukuthi uma ephuma beningaboni ukuthi uyagula.
ubafo uma sekuvukile ukugula mbongela ngazo ngapi ubeya ekhala athi kunento enyuka la kwesinye isikhathi akhale ngesifuba akhale ngekhanda kwesinye isikhathi akhale ngenkwantshi izandla ijike zingami njengezakho uma ngabe ubafo ekhala ethi kunento enyuka la ubuyibona ngiyazi ukuthi ngeke ningikhole kodwa into engiyishoyo nginabo ofakazi bayo ubusibona isifuba sikabafo sikhukhumala la uma ethi lento isila emqaleni ububona umqala kabafo ufutheka akhale acoka amacinga umoya efuna ukuphefumula ufuna ukumnika umoya kodwa ingekho indlela yokumnika ingakho ngithi ubafo ngimthanda nginjalo kodwa liphumula ichunu kulezi inhlungu umfowethu abebhekene nazo hey sonke lesikhathi ubeyayeke ubafo athi kimi izingane zakhe akafuni zingibize ngomalume ufuna zingibize ngobaba uNgelo namhlanje ngithola isimanga uma ngabe uziyanda ingane yakhe yokuqala iza kimi ithi baba uNgelo ngizothi sorry for your loss ingane ezalwa yena isho kimi ithi sorry baba uNgelo for your loss but usifisa awazi ubheke bephethwe yini umfowethu ukulile kodwa ukugula kamfowethu bekuhlukene kabili ngiyongixolela makuzozwakala kabi umfowethu begula enyameni egula emoyeni because umfowethu was a giver enomusa ukhanyisa izibane eziningi ubheka usiza abantu abaningi ubheka uthele inkomishini eziningi ubheka but when it was time for the people he poured on akekho owavela noma mangathi bancane abavela abantu akhanyisa izibani zabo ubheka mhla esakhe esicima baba bancane kakhulu abamlethela izibani zabo ukuthi aqala akhanyise sakhe futhi impilo inguqunguqu bafethu impilo kaBheka ibingeke ihlale ibheke phezulu njengathi sonke beba namasizini anyuke abe nesizini yokwehla yilapha besidinga khona kodwa as his friends as his brothers as his sisters we couldn't give him that ubafo suffered from stress and depression abaseduze naye bazongifakazela he suffered a lot the mental suffering actually impacted the physical suffering kaBheka uyayathi kimi bafo lokhu kugula lokhu angisakuthandi kungihlekenisa nabantu athi ngibuke bafo sengineyibazi mina engithole ngakho ukugula bengingenjena mina it was very painful sengiqeda ngenxa yesikhathi impilo yakaBafi bingasekho lula ngoba isikhathi esiningi ubesehlala ngokulala besehlalelele ubafo benginokuya endlini yakhe baba Mchunu ngifike ngihlala u3 hours kwesinye isikhathi ngedwa elele nje engaboni ukuthi sengikhona uma ephaphama uzophaphama athi hawu ngelosi usula mfana kithi but ubone ukuthi akekho udidekile la akaboni ukuthi kwenzakalani kumthatha about 3 to 4 hours ukuthi aphinda abuyele kuma senses akhe izinto isikhathini ebenisukwene ezikhulumile uthola ukuthi useyilibala nje kalulu bafo it was bad he had it hard uBheka was naive ngalendlela yokuthi Mike he never saw ukuthi khona umuntu onama intentions angekho mahle ngaye he believed ukuthi wonke umuntu ugenuine nje wonke umuntu muhle wonke umuntu ulungile uyabona njengaye so some of us took advantage of that and that led to a downfall kamacingwane bafethu sisonke nje la nganza kwethu nendli igcwele ngiyocela ukuthi uma ngabe unomuntu owumngani ube umngani weqiniso umbheke umngani ungabe umngani othatha kuphela thatha phela uphinde ubuyisele noma ngathiwa ubuyisele ngalokho akunike khona mfonele phela umcheck simkhombise ukuthi sikhona that's what he needed that's what we failed to give him
as his friends abanye bethu. Please let us love each other. In closing, kuthiwa ke izenzo noma ukwenza kaJehova akuphikiswa futhi akuquestionwa, kodwa ebhlungu intando kaNkuluNkulu makunje. Ebhlungu intando kaNkuluNkulu makunje uyayibuza ukuthi uNkulunkulu umthatha kanjani lokuthenjelwe kuye, uthi asithembele kuphi. Kulungile ke, lala mfowami, lala phakade, lala Mchunu, lala Mr. Ratata, ukuthanda manje nakusasa naphakade mfowami. Ngiyabonga. Asisha le ihlombe lenkulumo.